Igundane langiququda udebe lwesitho sangasese ngikamfana. Iyaqala kanje lento. Ngisemgruveni ke bafethu ngiyayithanqaza kumnandi khona nama-80s lana nje kumnandi. Ngicela ukunitshela kugcine sekukhona ke ubhuti esengisondelana naye. Sekuyena ke osponsorisha ubusuku bangalolo langa. Yabona sekuyena othenga amatshwala, uyena othenga ini ukudla nani. Ake bakwethu lo bhuti-ke ngigcine ngigoduke naye ngiye emzini wakhe. Mengifika bafethu laphayana kumnandi sesiyaqala sishaya into zakhona. Qhamukiyane qhamthushu igundane nje out of the blue elingakanani bafethu liqonde ngqo lifokodebeni lami lesithola ngasese liququda udebe lidle udebe lithi dephu udebe loka left libaleke nodebe igundane. Ake ngicela ukunitshela ukuthi esibhedlela sengiphuthunyiswe esibhedlela ubhuti wabantu wagcina nje ngokuzongishiya kwi-entrance yesibhedlela. Hey bakwethu angisanalo udebe olulodwa. Isitshekile-ke manje makwabo. Mase ngidischargiwe esibhedlela ngihambe ngiyovula icala emaphoyiseni. Ngifike ngilichaze udaba lami lonke ngisichaze istory. Iphoyisa alihlekanga kanje. Lingibuza ukuthi ngifuna ukuvulela bani icala, ngifuna ukuvulela igundane noma ngifuna ukuvulela lo bhuti lo engangivakashe kuyena. Ubani kahle kahle kumele ngimvulele icala. Iphoyisa lahleka laqeda lasisisi there is no way ukuthi singavulela igundane icala because ona walunywa igundane. So there is no way. Mekuthiwa mhlawumbe wawulunywe lo bhuti ngabe silanda lo bhuti manje wena walunywa igundane. Inhliziyo yami isibhlungu because yabona lento yami bisingi-affecta because bese kubhibhidla kuyabhibhidla nje kwayimanje yabona le ndaba yokuhamba ye-hook up culture uhambe uyolala nomuntu ongamazi awazi lutho ngaye awazi nje awuna background ngaye kodwa nje usulale naye lizonithola igundane bafethu anisazi indlela engidlula kuyona istruggle engistrugglisha ngaso because angisakwazi ngisho nokuya emsebenzini because ukubhibhidla kwempahla amabhaluni avelana zwakale iphunga ke elizoshunqa lapho. So njengamanje nje ngisenyakanyakeni engingazi ukuthi ngizophuma kuyona kanjani. Impilo yami imuncu, impilo yami inzima, abangani sebengilahlekele, sebengibalekele bonke. Family, ngicela ukunikhumbuza ukuthi thina njengoBuzz SA sithathe incwadi yesikole yaka grade 12 ebizwa kuthiwa Impi Yabomdabu isethunjini sayishintsha sayenza imovie ukuze kube lula ukufunda kwabafundi. Sekuzobhalwa manje kubhalelwa ama-final. So bazali abanezingane ezifunda umatikuletsheni sizocela nithengele izingane zeni incwadi because siyayithengisa online, siyithengisa ku WhatsApp, siphinde futhi nasesikoleni sine option ukuthi sifike esikoleni sifike ne-mobile cinema yethu dlalela abantwana besikole ukuze uthole imininingwane eminingi noma imininingwane egcwele or ukuze uyithenge wena mzali uthengele umntwana wakho or nawe uyithenge ukuthi uunderstand ukwazi ukusupport umntwana wakho. Ungasixhuma ku WhatsApp enambeni esi 079 337 2464 079 337 2464. Siyanithanda kakhulu.